Nabentashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva okhulekayo udokotela uMhlongo bathi ubaba kaZinto ziyenzeka. Sengilapho kuleyo ndawo yesigameko-ke manje sihlelela wona u-21, u-20 no-21 le kuzoba bonakala kakhulu, kuzoba khona isipesheli sazinto ziyenzeka okweprice yakhona ewu-7,500 kodwa ngalelo langa izobe iyimali encane ngoba izobe iyi-5,000 rand. Kuyothi iwashi leli balazi yabantu elu-30,000 kaMhlongo lokuphakamisa elu-30,000 kodwa ngalelo langa lizobe liyi-15,000. Kuyabhukhwa-ke, akungenwa ngewindi, alikho iwindi elizobe livuliwe kuphela funa ushayele inamba ethi 083 406 8658 khona kuzokwazi kuphela uzokwazi ukuhlangabeza izinto zakho njengoba ngila ngizogila eminye imikhuba ezokwazi ukusiza wena ukuthi nawe njengomuntu ukwazi ukulekeleleka. Sifuna ukusho njalo ukuthi sihlele esihlalweni esikhulu bathe sika Dr. Mhlongo ubaba kaZinto ziyenzeka. Inamba ishintshile kuseyiyona leyo namba lethi 083 406 8658. Ngikhona-ke impela endaweni le yesigameko la kusizakala khona abantu ngendlela emangalisayo. Sifuna ukuthi nje wena wazi ubuhlungu besicathulo sakho, wena owazi inkinga yakho ukuthi ime kanjani, kodwa thina siyagaranta, siyaqinisekisa lokho ukuthi wena after 20 and 21 ungaphindi uxakeke kunakuqala. Inamba ithi 083 406 8658. Sihleli kusona isihlalo saDr. Mhlongo bathi ubaba kaZinto ziyenzeka. Mawufuna thina sike endaweni yaseMgababa e-KZN eThekwini bathi se-area 7. Angithi wena wenza into efanele wehle lapha e-airport mase ufuna amayilokhuzana Uber ozokuyisa eMgababa. Moshanje ilocation wena uthi-ke eMgababa enza okulungile-ke mase uyasubscribe phela wenzela ukuthi umuntu olandelayo aphinde ayithole le video 083 406 8658. Asibonane evidweni elandelayo. Siyabonga.